Sixoxisana nosomlomo osanda kuqokwa wesishayamthetho sakwaZulu Natal oseshaya ibuya ke uNontombeko Boyce. Siyakubingelela somlomo kulesi sishayamthetho sokubusa ukubambisana esihlala ke okuyihlandla lesikhombisa kahulumeni. Yini esingalindela ukuyibona njengoba iANC ingakwazanga ukunqoba yayisebenzisana namanye amaqembu amaqembu amaningi esishayamthetho lesi esikuso manje. Thina sikulindele ukuthi siqala ukwenza umsebenzi wethu kule misebenzi ethu emithathu lokhu kokwakha imithetho njengoba sisishayamthetho sishaya imithetho singayishayi kuphela imithetho manje sesibheka ukuthi le mithetho esishayayo laba bakubiza phecelezi iimpact kusebenzela kanjani umuntu wakwaZulu Natal nomuntu waseNingizimu Afrika ukuthi impilo yakhe ibe ngcono. Sibe sesibheka futhi okulandelayo lokho okubhekelela ukusebenza kwahulumeni oversight. Uzobe ungasebenzi wedwa usebenza nephini lakho eliqhamuka eqenjini leDA ekuMabatho Tembe. Nizoqinisekisa kanjani ukuthi esishayamthetho kukhona uzinzo futhi isishayamthetho siyakwazi ukwenza umsebenzi esimiselwe wona la esifundazweni sakwaZulu Natal? Besinomhlangano wethu oqala izolo noNgolanyama. Savumelana ukuthi hayi sizosebenza. Okunye sizosebenza ngakho ukuhlonipha inhlaka. Isishayamthetho sisebenza ngeinhlaka. Kukhona izinhlaka zalabo bantu okuthiwa usotswebu abaye babhekela ukuziphatha emaqenjini abo kakhulukazi kungaphakathi nasemakomitini. Sibonge kakhulu. Ngicela ukubonga nawe. Lo ke usomlomo wesishayamthetho esifundazweni sakwaZulu Natal uNontombeko Boyce eqinisekisa ukuthi bazosebenza ngokuzimisela ukuqinisekisa ukuthi kunozinzo nentuthuko iyaya kubantu. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eThekwini.